Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Singane isembu, uthanda nesembu siyaxoxa futhi ngizo-address into ethile, ngiphendule nemibuzo yenu. Yebo ke. Uthanda nesithembu ukuba specific sikhuluma ngo-season 6. Season 6 ngiyakhumbula ukuthi Baba Msile kube nenkinga yokuthi uMangabe akafuni ukuhlala no number 5 wakhe omusha. Kuleyo episode ke kuleyo season kwaphuma indaba yokuthi kuzoba khona kufanele kube khona uYoung and Fresh ngoba uMsele kuyaguga. Ukuthi ke ngokweminyaka ngazi ukuthi uYoung and Fresh ke ungakanani. Ngase leyo episode ngakhuluma ngayo ngathi mina iyangithusa ke le ndaba yaYoung and Fresh. Yazi ngithusa ngani ukuthi lapha eMzumbe kunoSnake ngaba uMsile kunoMpilo ngibala amantombazane kuphela. Manje mabe namantombazane ngibuza ukuthi uma bezokhuluma ku TV show bethi kufuneka uYoung and Fresh ufuneka for uMsele umkhulu abazukulu abawu5 indlela nale abafila ngayo ngezingane zabo ke. Umbuzo nje ngaba nawo ukuthi phela into emangiyibukile yasiyangithusa ngizokhuluma ngayo ngeke ngize ngibheke ukuthi mhlambe ke ikhulume usaziwayo nama-followers abangayi. Manje sizama ukwenza la ku comment section nangizwe ukuthi ngikhuluma kanjani guys ngizama ukusheshisa ukuthi ngingabhoring. Manje akwenzeki ukuthi ngicabanga ukuthi kuzoba khona bazongiboxa bengifaka eboxini elithile ngoba nakho bona bama-followers onkosikazi othile. Noma ngabe kwakusho uMacele ethi uMsele kufuneka athole unumber 5 oYoung and Fresh. Bengizobuza lo mbuzo ukuthi uYoung and Fresh usho ukuthini ongakanani. Sengibheka ukuthi ngimacele yena umzali ngoba lapha egcini masibabeka nje njengamakhosikazi bonke bephelele ngaye nababa uMsile sebenezingane. Manje uYoung and Fresh basho ukuthini? Basho ukuthi uYoung and Fresh lo abazokwazi ukuthi bemanipulate or bathini kahle kahle umbuzo ke. Seniyabhala la comment section ithu awkward. Yazi ukuthi awkward into awkward kanjani ile yayenziwa ubaba uMsile noMakhumalo bekhomba ngemini ukuthi uhlale eqala eMzumbe kanjani badidwa into eyenzekile. Ileyo nto ke eweird. Angazi singisi kodwa nje into awkward into enjalo. Yabo le eyamsele kunoMakhumalo noMayeni nemishado yabo nendlela abashade ngayo iyenzekile ngoba bamakhosikazi. Kodwa kusiba amakhosikazi uMayeni noMakhumalo. Kodwa kusese kufika isikhathi sokuthi bechaze bangingiza. Amizange uMsele ke ngingiza noMakhumalo ethi kodwa lokho engishilo kumile kunjalo. Ileyo nto ke awkward. Mawuzongibuza ukuthi awkward ini mhlawumbe ubona ukuthi igama lethi awkward ngivele ngathi gaxa nje angazi. Musana ungihlokoloza why guys kwenzakalani le video ayikho serious ngoba nakho sengizobhuvuka umsengane wami. Why nenze ngathi angiyazi into engisho yambo uDlamini rade vele kumnakwethu. uDlamini umalume wami impela ngesibongo uDlamini ngoba ngabe uthi uDlamini okuphi. Kodwa lento ayenzile umalume akusiyinto ukuthi sengizohlala phezulu ngingayikhulumi ngoba nakho yenziwe uDlamini iyiphutha. Mase ke uthi wena uzongiboxa ngosaziwayo engibazi ngo-TV. Hawu phela nami ngiyathuka ukuthi kulo Young and Fresh iminyaka emingakanani nakuthi futhi omama ke njengoba bekhona umama ababuka le show indlela abazizwa ngayo yini ngezingane zabo le ukuthi hayibo wena Young and Fresh uzothola indlu yakho uthola uMercedes. Ilokho nje ngangiyibuza mina ukuthi hawu uYoung and Fresh iminyaka emingakanani sibheka ukuthi usewumkhulu ubaba okukhulunywa ngaye ukuthi akathola uYoung and Fresh. Ubaba uthi akathola uYoung and Fresh ubaba kaMpilo. uMpilo lona 21 unabazukulu abawu5 usinga bakho uBoy Kavuyo uGeri Kavuyo uMhlophekazi uThando uPapalo kaSnake baseza abanye abazukulu. Uma futhi lo Young and Fresh eba khona iminyaka emingakanani sekufanele ngithuleke ngoba kukhuluma umamkhulu asemzumbe. Umamkhulu asemzumbe unama-followers amaningi. Manje nama-followers akhona anobubhuli enza ngathi manje uvela ukhulume nje into enza ngathi ubuye ube nobudididi awuyazi into ekukhulumayo. Into engithusa iyangithusa ukuthi ikhulunywe ubani ngizisho ukuthi ikhulunywe uSomizi. boSomizi kade abakhona usaziwayo umdala kodwa mase iSomizi ezokhuluma nje into engididayo nento ethi ingathi ikhombe eceleni. Ngiyabuya nje ngizoyimbuza ngithi nimzwile noSomizi ukuthi ubethini.
Sengisho lo saziwayo kade babakhona. Manje laphaya ku-TV Show ngisuke ngenza i-review. I-review-ke kunento engiyicoshayo kwi-episode ne-episode engiyibukile. Leyo-ke mase ngiyayibuza. Mawuzongibuza ukuthi u-awkward yani, u-awkward uyakhumbula bekhombana laphaya ngemini bese ngesikhathi sengikhona ngiyenza ama-preparations athi hhayi akwenza basho kodwa into eyenzeka. Manje ku-awkward ukuthi lento eyenzekile and ngempela iyiqiniso yenzekile empilweni yenu, pho yini nadideka? Badidwa iminyaka, badidwa yonke into, badidwa ukuthi bashade nini. Sengize ngithi mina hawu, ngoba iy'thombe zikhona abazivezela iy'thombe sihlebeke into ezwakalayo, yilokho ku-awkward. Angikwazi ukuchaza ngesingisi, isingisi siyangihlula kodwa ilokhu awkward. Weird lokho futhi into nje engaqondakali ukuthi hawu kanti ngithini, yabo. Cha sengikhumbule khona manje kodwa ukuthi kulezi iy'nsuku ngilobo ngitholakale ey'ndabeni ey'serious. Lena kuya Young and Fresh abanye basanda kuyibona, yikho-ke sengithi angibuye ngizwe i-address-ke ngiyiphendule ngoba manje seningithathe ngesokunxele. Cha-ke bakwethu umkhulu ubaba Mseleko. Maye umkhulu mina bengibuza ukuthi nje u-Young and Fresh eminyakeni yakhe wongakanani. Sengibala nokuthi ubaba kaSneh, uSneh indodakazi wakhe wokuqala loseney'ngane eziwu-2. Alandele uMpumelelo laba nje abadala sebemnikile ubaba Mseleko abazukulu. Yena-ke baba Mseleko usho omunye unkosikazi wakhe usufanele ethole osemncane o-fresh. Angazi-ke kahle ngesingisi ukuthi u-Young and Fresh isingisi sithi ungakanani, kodwa ukubuka kwami mangibheka lo Young and Fresh ulingana nazo iy'ngane zakhe. Ngibabaza lokho-ke into engihlezi nje ngizoyibuka nge-bombastic side eye. Yebo, kuningi guys, kuningi, kodwa-ke bengithi ngiphendula le mhlampe osethi angazi ukuthi u-awkward yini. U-awkward lokhu akwenziwe ubaba Mseleko noma mkhulu waseMzumbe. Sebedidwa unyaka bashade ngawo, ama-dates, oshade kuqala, oshade emuva, kwenzakaleni, o-right ongekho right, kwaba awkward-ke. Angazi-ke sesingisi sithini kodwa u-awkward-ke isimo esifana naso leso, ukuthi mina ngizonitshela into eyenzeke kimi kodwa angisanitsheli i-information ezwakalayo. Nawe uyezwa ukuthi hawu we-fix le nto eyenzeka kuwe kodwa indaba pho kungathi lolu lwazi ositshela lona aliphelele. Uyabona, ngikhuluma nge-experience yami, ngixoxela wena usuyabamba ukuthi hayi u-fix ngeke. Yenzeke nini le nto fix? Ngithi hayi angisakhumbuli kahle unyaka, kwenzeke kimi kodwa. Ngisho into enjalo-ke u-Young and Fresh-ke angimazi ukuthi omngakanani, kodwa sengibuka ukuthi hawu ngoba beney'ngane zamantombazane lo Young and Fresh uhamba nokuba manipulative. Lo Young and Fresh owesintu ukuthi akekho ugogo ekhaya-ke bobabili abekho nomkhulu abekho, bobabili. Ngabe ngiyababuza ngezinye izinto zesintu ukuthi nje izinto engiyibuzayo ngesintu ngiyibuza la ku-social media nengisuke ngingabathole eduze. Ayekho umuntu omdala yabo nje osesichaza ngalesa sintu lesi sakudala. Yiko ngihambe ngilahleka-ke, ngesikhathi sengilahleka ngenze njani? Ngiyabuza. Kodwa u-Young and Fresh into eniyifisela iy'ngane zenu leyo, hawu ngiyababaza. Ngithele videos ukuba serious ukuthi ngibhorekile ngase ngithi ake ngixoxele nayi senithi nidila nami ku-comment section. Khululekani-ke guys, ngisazokhuluma ngamakhosikazi ababa Mseleko ngezinto abayikhuluma lapha ku-TV Show. Mase ngithi hayibo nayo into abayishoyo ithini. Yebo, kusekuningi khona, isikhathi singaveli kahle, namakhazi akhe nele-flu ehamba iphinde ibuye evakashayo. Ngiyabonga support. Angikuyekile ukuhleba kancane, besithi sidlula kwindaba Young and Fresh nginiphendule labo mhlawumbe sebecansi ngivele ngathi nje ngifuna ukukhuluma. Hayi ngiyababaza Nkosi yami, uSoyoung and Fresh ongakanani.